Yiyo le restaurant enithi iyadura le. Mina ngemali izodlula la. Awufake enye 2000 lapho for uzo. Yo, indlela engizothi ngayo angicabanga ukuthi khona umsebenzi engisazokwazi ukwenza mesifika endlini. As long as nje uzonginikeza ihour lami. Siphathana. Hayibo, akasuthi. Engisuthi rough. Mara hayi, hour lami lona ngiyalidinga. Sorry that it declined. Declined? Angeke. Faka futhi. Manje ngicabanga ukuthi siphathelwe nje take away no. Isn't she fast asleep by now? Decline food. Sis, zama umunye umshini lapha. Hawu ntata Modimo. Ngicela usebenzisa umshini na hona manje nini? Hawuna mthatha ka umshini. Mina ngiyakutshela ikhona inkinga ngithi. Hawu. Unemalini ekhadini? Naba 5 stina lapha. Hawu. Le mshini yabe bhedayo le. Hawu. Sis, ngithamba ufuna umshini lapho uzongidlahlela amehlo phela. Awudingi omunye umshini. Udinga 8,000. 8,000? Kanjani? Because bekuyi 1.3 manje riding lane. Hayi sis, hayi daily robbery le. 13,000 kanjani? Phela ngisuthanga nokusutha la nale wangu yakho. Ayimnandanga la. Ngizongifuna 13,000 ukuthi ngizoyithatha mina. Tools, it's okay. It's okay. I'll pay. Sorry. Sorry. Hey sis. Cela ungibizele SQ ngikhulume naye.